Uxoshwa nini uThulasizwe Buthelezi? Lo mbuzo ubuzwa uMax Makhanya laphana-ke ko-TikTok-ke ephinde edlulisa nomlayezo-ke obheke kuyona-ke indlulamithi-ke ngaye uThulasizwe Buthelezi-ke laphana-ke. UMax Makhanya-ke ugeqa amagula waveza ngokusobala-ke ukuthi-ke uThulasizwe Buthelezi-ke if engaxoshwa bazophelelwa inhlonipho ebheka kwisilo samabandla. Bafowethu, ngicela ningixolele ngamagama angemahle noma ke anenhlabathi aphinde akhulunywa uMax Makhanya ke phecelezi ke inhlamba. Ngiyazi ukuthi ngihlonipha abantu abadala, ngihlonipha labantu abahlonipha le channel. Ngiyaxolisa nje ukufaka lamazwi kodwa ke ngifuna ukuyifaka le nkulumo njengoba ke injalo ukuze ke mbulo wasemakhaya ke uzoyizwa ukuthi ke beyithini uMax Makhanya. Nantu udaba ngicela uthokozele. Ndlulamithi Silo samakhosi silo samabandla ngonyama misizulu kaZwelithini umxosha nini lo imandlula mithi umxosha nini lo ngoba lo uye ozokuqhatha nathi and uma ngabe sesidinwe ngempela ngeke ngeke size sisabambeka Dlula mithi siyakucela mxoshe lo mxoshe vele usemmoshe kakhulu Mina uyangixaka lo baba ngoba lo baba lona une background yesonto yokuba umzalwane kufuze nga izenzo zakhe zinhle nje njengenceku kaNkuluNkulu. Lo muntu uphinde abe umnomzane womuzi wakhe. Lo muntu uphinde abe ne-background yeqembu yokuba umholi eqembini elikhulu le-IFP. Yonke nje indawo lo baba lona avela kuyo eyi-background yakhe iyenza ukuthi sithuke uma ngabe ne-behavior ebheda ngale ndlela ukuthi lo muntu lona uhlulo ukwakhiwa yisonto. Uhlulwa ukwakhiwa ziyalo ne-constitution yeqembu le-IFP. Wahlula abazali bakhe lo muntu ucorrupt ngale ndlela yokuthi kwaZulu uZulu wonke ehlangene akekho umuntu ocorrupt njengalo uThulasizwe Buthelezi. Manje na ke Ndlulamithi umxosha nini lo muntu ngoba phela manje sizoze sikhathale nathi kulo sicela into eyodwa ungayenzi. Yabo soze sikhathale manje ngoba sizoze sidalula izinto la uyabo soze sidalula izinto lana e, esingafuni ukuyidalula ngenxa yokuthi ndlulamithi siyakhuluma awusilaleli umxosha nini lo ngoba into esiyifuna iyodwa nje ukuthi uxoshe lo kuphela nje asishodi ngabantu ngamadoda aqotho kwaZulu angabamba le position ebanjwe yilo Sikhathele ilenja le, sikhathele ilo lo, sikhathele lamasimba lawo. Sikhathele ileli ileli golo leli, sikhathele. Manje asifuni ke eh, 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 silo ukuthi size sikhulume izinto sibhekise kuwe ngqo. Ngoba uma ngabe ulo udileya ukuxosha lenja le kuzophoqa ukuthi siqonde ngqo ndlulamithi yamakhosi. Sidalule izinto ngoba nawe unezinto esizaziyo esinobufakazi futhi bazo. So asifuni ke ukuthi silo samakhosi sikuhlonipha sikukhothamela ukuthi size silahlekelwe inhlonipho ngenxa yokuthi awufuni ukuthatha izinqumo ngokushesha. Xosha nje lenja le, xosha lo lo msunu lo awuhambe. Awudede nje eduze kwesihlalo lo akadede eduze kwengonyama trust akadede eduze kwesihlalo yonke into ethinta indaba nezinto zasendlunkulu akasuke lo akadede lo lo akasuke lo izinto ziyolunga nethemba liyobuya ngawe silo ngamsukwane wahlukana nalo waxosha lenja le Angithembeke ukuthi iyezwa indlulamithi yamakhosi. Wena wendlovu, bayede.